Mbukeli singena ehoreni lethu lesithathu lohlelo Ekhaya Jikelele. Amehlo ke azobethe njo enkulumweni ke ezobe yethula umengameli wezwe uCyril Ramaphosa eKapa lapha yaphansi kwentaba yetafula. Ziningi embukeli ingqinamba eyibhekene nabantu bakulelizwe Nkosi yami. Uyabona nje abantu abasebenzi, ubugebengu budlalubi, umnotho ufadabele njalo njalo. Igama lami nguNoxolo Mamtshalo wakwamwali, intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala. Sibonga kakhulu ngokuthi ube nathi. Sibulele Mbukeli ubukho bakho ngenene nangenyaniso ubuthetha lukhulu kuthi kokumbukeli singena kuyo iyure yokugqibela yenkqubo namhlanje xa sigqelesha ngasemva kumanqaku esiyesawenza sithe ofisi kamongameli welizwe itize ukuba isibhengezo somhla wolunyulo siza kwenziwa emva kwentetho kamongameli yelizwe aza kuyenza eKapa namhlanje. Satsho Mbukeli ba ikomishoni ephanda ngokutsha kwesakhiwo usindiso iza kuba izithuthi okanye iza kuba izithuthi ezimbini zokuqala ezathi zasabela kulomlilo zazinamanzi amancinci. Nakule iyure ke Mbukeli esingena kuyo sizawuzitshaya ziqhuma ezale iyure. Ndimlo ke unonkanyezi Kalubisi uMandlongothi umazipha umamshukuma umazondwa kezakhe izinto. Masijonge Mbukeli siphala phambili. Namhlanje onke amehlo azobethe njo kumengameli wezwe uCyril Ramaphosa njengoba ezobethula inkulumo ayibhekise ezweni. Le nkulumo izokwethulelwa ehholo ledolobha iKapa. Umongameli uCyril Ramaphosa uzakwenza intetho kamongameli ngobume besizwe ngobusuku phambi kwendibano yezindlu ezimbini zeparlamente kwihholo yesixeko saseKapa. Indlela ezahlukeneyo kumbindi weKapa zivaliwe phambi kwesona ezakuqhubeka ngentsimbi yesixhenxe. Kule ntetho uRamaphosa uzakuchaza iinjongo eziphambili zomgaqo-nkqubo karhulumente kunye nezinto ezakwenziwa kulo nyaka nalo uzayo. Uyakuphawula ke imingeni kwaye achaze amanyathelo ongenelela ukuvula amandla elizwe. Amaqela aphikisayo athi abalindelanga ukuba umongameli uRamaphosa athethe nantoni na entsha kwintetho yakhe. Ihhovisi likaMengameli wezwe lithi usuku lokusingatha ukhetho kuzwelonke lizomenyezelwa emva kwey'nsuku eziyi-15 uMengameli uCyril Ramaphosa ethule inkulumo ayibhekise esizweni isona. Ekuqaleni ke beqagula ukuthi uma uMengameli Ramaphosa esethula le nkulumo namhlanje eKapa uzomemezela nosuku okuzosingathwa ngalo ukhetho likazwelonke. Okhulumela ihhovisi likaMengameli uVincent Magwenya uthi inkulumo yesizwe kaMengameli yakusasa izobe ingaqukethe isimemezelo sosuku lokhetho njengoba bekunokuqagula okusho kanjalo. uMagwenya uthi uMengameli uzomemezela usuku lokhetho kungakapheli izinsuku eziyi-15 emva kokwethula kwakhe inkulumo yesizwe. The president will announce the election date within 15 days. So that should put everyone's minds at ease that the election date will be announced within 15 days. Njengoba kulindelwe inkulumo kaMengameli wezwe, umhlaziyi wezindaba zezombusazwe ubona sengathi uMengameli uCyril Ramaphosa wehlulekile ukuhlangabezana nalokho obekubhekwe kuye selokhu athatha izintambo njengoMengameli. He didn't live up to expectations. I think in a small way he should be disappointed with himself that he has reached a stage where people are assessing him in the manner he does, that even his closest allies probably whispered in his ears, can you up your pace and be decisive? Inkulu ingcindezi emahlombe kuMengameli njengoba izwe libhekene nengwadla yesibalo esiphezulu sabantu abangasebenzi, ukwenyuka kwezindleko ezifana nokudla kanye nopetrol, kanjalo nenkinga yokucisha kogesi. Bekuqovulwa ityala likaSifiso Mkhwanazi ojongene netyala lokubulala onongoka abathandathu ngo-2022 eRhawutini izolo. Umphenyi Sergeant Prince Bongani Mbonambi wethule ubufakazi evumelana nombuso ngokuthi uMkhwanazi wawavuma amacala okudlwengula nokubulala ngo-2022. Uphinde wathi banecala eliqinile. We have witnesses
that we're going to call. If I'm allowed, there's a witness who saw the accused driving in a factory with one of the deceased. My lord, there is a witness who was with one of the deceased when he was taken from the street. This witness went on to the ID parade and identified the accused, positively so. There is a cell phone that was recovered, belonged to one of the deceased. It's forensic evidence that directly link the accused to the charges of rape. Umkhwanazi utshele inkantolo ukuthi wasatshiswa ukuze egcine evume icala. Maybe kwenzeka iphutha ngizwanga kahle ngoba ngizwethi maybe wangisabisa, cha azange ngisabise. Wangitshela ngendaba ze-support ukuthi uzongisiza and that he will help me. Akekho umuntu ufuna into yokwenza nawe. Ijaji uKasim Musa kulindeleke ukuba linqume odabeni lokwamukela kwencwadi kaMkhwanazi yokuvuma icala. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi qinisekile ukuba umbutho wakhe uza kothusa abaninzi xa kubhengezwe iziphumo zonyulo lukazwelonke ebethetha eBhambayi emantla eTheku. Akubalulile ke ngesikhathi ekhuluma nezakhamuzi zalapha eBhambayi utheke asebenzise ivoti ukuzwakalisa ke ukukhononda kwazo uma ngabe kukhona ke izinkinga ezikhala ngazo kakhulukazi udaba lwamanzi wabalula ke futhi ke nodaba esingathi ke olwagesi olubhekene ke neningizimu Afrika yonkana wathi ke bona njenge economic freedom fighters obakiwa nje ukhethweni kulonyaka bazoqinisekisa ukuthi ke zonke lezo inkinga kungethe izwe bayakwazi ukuthi bazixazulule ngokusheshsha njengeqembu Economic Freedom Fighters wabe siyakubalula ke futhi ukuthi ke bahlele ukuthi ke lo mcimbi wangomgqibelo uthanyelwe izakhamuzi zakwaZulu Natal kuphela ngaleyo ndlela uthe awekho amabhasi azobe eqhamuka ke efundazweni engaphandle kwalapha kwaZulu Natal kepha ke bonke abantu balapha kwaZulu Natal ibona abazobe begcwele ke lapha ke enkundleni ke yemidlalo eMoses Mabhida ngokulindela ke kwabo abaholi Economic Freedom Fighters kuzokhumbuleka phela ukuthi ke leli qembu lapha kwaZulu Natal alitholi esingathi ke ukwesekwa uma ngabe siqhathanisa ke nezifundazwe ekubalwa kuzo ke uGauteng lapha kwaZulu Natal ke umnumzana uMalema uyasho ukuthi cha usemkhulu umsebenzi kufanele bawenze kepha kangabazi ukuthi ke ngemuva kwalo lukhetho esizo yakulona ke kulonyaka bazokwenza kahle kakhulu njengeqembu Economic Freedom Fighters. Umsolo oqala eceleni lokubulawa kaSenzomeyiwa uMuzisibiya ukuphothulile ukwethula ubufakazi bakhe kuleli cala namhlanje kulindeleke ukuthi kubizwe ufakazi omusha kuleli cala. Usibiya utshela inkantolo ukuthi amaphoyisa wazange amfundele uhlu lwamalungelo akhe ngesikhathi embopha. Usibiya ke ubethula ubufakazi kuleli cala lokusoconga kaSenzomeyiwa enkantolo ephakeme ePitoli kanti vele ke nabanye abasolwa abahlanu kuleli cala lomsolwa uvele kanye nabo. Lomsolwa kubephekwa ngemibuzo umshushiso ombuso advocate uRoni Sibanda obefuna ukwazi ukuthi amaphoyisa amchazela yini ngamalungelo akhe ngesikhathi eboshwa. Ikomishoni ephanda ngokutsha kwesakhiwo usindiso ive kuba ilori ezimbini zokuqala ezithe zasabela kulomlilo bezinamanzi amancinci. Umatitaba Ramathuso unqanile ukuba enye yelori zomlilo kuye kwafuneka iphume kwindawo yexhwayelo kamsinya nje emva kokuba ifikile ukuze igcwalise iitanki zayo. Komishoni yophando ehlele eGauteng iphanda unobangela womlilo osele ubhubhise abantu abakuma-76. Kepha kambukela into kubana kukho izibhaqo zenkungu ezilindelekileyo kwindawo ezikumantla kodwa ke mbukeli ke siza kuphakela isimo sezulu ekuhambeni kwexesha ngoku masibe sithi qhwisi ibhatala amatyala qiniseka mbukela into kubana awugunqe ubukele inkqubo yakho Ekhaya Jikelele.
Enkosi kakhulu mbukeli othembekileyo omhle ngokuba usahleli nathi ngoku singena kwisiqendu sezemidlalo. Iqela lesizwe lebhola ekhatywayo eMzantsi Afrika iBafana Bafana liye laphuma kwi-2023 Africa Cup of Nations kumdlalo ke owandulela owamagqibela kankqoyi. Okulandela ke ukubethwa yiNigeria ngamane-2 kwi-penalties. Bafana Bafana ke iza kudlala kumdlalo wokuhlungela indawo yesithathu neyesine ngomgqibelo. Iqembu laseNingizimu Afrika labesifazane lekhilikithi liqopha umlando ngokunqoba okokuqala ngqa i-One Day International liguqisa ke ompetha bendebe yomhlaba i-Australia. Ama-Proteas ashaya ama-Australia ngama-runs angama-84 ku-ODI yesibili eSydney. Yabe ke isiyilinganisa njalo ke ochungechunge lwemidlalo emithathu. Ngemva kokuthi i-Australia inqobe i-toss futhi yakhetha ukubowla, ama-Proteas genza ama-runs angama-229 yalahlekelwe ama-wicket ayisithupha nama-overs angama-45 ngemva kokubambezeleka ke ngenxa yemvula. uMarizan Kapu yena ke otholele ama-Proteas amaphuzu amaningi ngama-runs angama-75 ngenkathi ke ama-Proteas ekhipha abasubathi bawo ngama-runs ayi-149 ukuze phela nqobe ke ngama-runs angama-28. Mbukeli asithiqo u-8 sizobuya ke emva komzuzwana. Hawu baze badlala kahle bakithi ama-Proteas abesifazane, siyababongela. Mbukeli isiphinde sikwamukele ke lapha ekhaya Jikelele. Lugcinele uqalileke uhlelo oludle indodla zemali engaphezulu kwezigidi eziyi100 zamarandi nokuuhlelo lokuhlinzeka abantu ngamanzi kumasipala uMkhanyakude KwaZulu-Natal. Sekunesikhathi abantu baseMkhanyakude bengenawo amanzi kanti lolu hlelo ke luzobahlomulisa kakhulu abantu ke basendaweni. Ukuthola kabanzi sixhumana ngohlelo lweZoom nemeya yaseMkhanyakude ubaba uSiphile Mdaka. Mhlonishwa asikubingelele sikwamukele lapha ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Mhlonishwa Mdaka sikubingelele sicela ukuthi u-unmute khona sizokwazi ukuthi sikuzwe. Siyabingelela kakhulu sibonga ukunikezwa ithuba sibingelela kuwena sibingelele nakubabukeli be-SABC. Kubonga thina mhlonishwa. Besicela nje ukuthi ke uqale usichazele kabanzi ngalolu hlelo lokuhlinzeka abantu ngamanzi lapho eMkhanyakude. No, sibonga kakhulu ukunikwa ithuba. Siyafisa nje ukubikela ababukeli bomsakazo ukuthi sineyinhlelo eziningi zokuhlinzekela abantu bakithi ngamanzi lapha eMkhanyakude. Kodwa mhlawumbe uhlelo olubaluleke kakhulu esifisa ukukhuluma ngalo uhlelo lokuhlinzekela abantu bakithi ngamanzi siwasusa lapha eJozini. Uzawukhumbula ukuthi lapha eMkhanyakude sinedamu ongelesihlanu ububanzi balo eNingizimu Afrika. Likwazi ukukhava ama-hectares angaphezulu ka-17,000. Manje ngonyaka ka-2016 sakhanda isihlanzimanzi esikhulukazi endaweni yaseThokothini eduze kwakhona lapha edamini esikwazi ukukhiqiza amanzi azigidi engama-40 ngosuku 40 megaliters. Sase siqala kuhlelo lokuthi sifuna ukwathutha lamanzi siwasabalalise zonke indawo hayi eJozini kuphela kodwa size sifike nasendaweni yakomhlaba yalingana. Besukubika ke sibikela abantu bakithi ukuthi lo msebenzi wokuhlinzekela abantu ngamanzi siwasusa lapho eThokothini kusihlanzimanzi siyawenza njengamanje. Kunamapayipi esasiwathengile ayedle igidi eziyi100 zamarandi abese nesikhathi eside singakakwazi ukuthi siwafake phansi. Besifisa ukuqinisekisa abantu bakithi ukuthi lamapayipi kusuka ngonyaka ophelile sesiqalile ukuwafaka phansi futhi nezithelo zakhona seziyabonakala ngoba isikhona imizi ama-project esesiwaqedile asekwazi ukuthi anikeze abantu bakithi amanzi ahlanzekile lapha abahlala khona. Yebo mhlonishwa nje ngiyakuzwa ubalula indawo yakwamhlaba yalingana kanjalo nakhona ke eMkhanyakude mhlawumbe yiziphi mhlawumbe indawo nje ezizohlomula ke ngalolu hlelo lwamanzi. Selulonke uhlelo lwethu ngenhlanhla kwangenelela nomphathiswa wezamanzi uMinister Mchunu. Selulonke uhlelo lwethu lulungisa izinkinga zamanzi kubo bonke omasipala abangaphansi koMkhanyakude. Umtubatuba ingxenye yakhona, uBig 5 Hlabisa ingxenye yakhona, umhlaba yalingana ingxenye yakhona neJozini. Eqinisweni uhlelo esibenzayo njengamanje lusabalalisa amanzi kuwo wonke amawodi ayi-18 80 wards akhona lapha eMkhanyakude. Yebo, eindaweni ezinye
bese sikwazi ukuhlinzekela amanzi ahlanzekile kubantu kodwa zikhona indawo la khona besingakafiki khona so uhlelo silenza nomphathiswa wezamanzi uMinister Mchunu lwenza ukuthi manje sifike wonke amawodi akhona eMkhanyakude ngaphezulu kwalokho kwenza ukuthi sikwazi ukuthi sisondeze amanzi siwabeke eduze kwekhaya nekhaya kuyo yonke imizi e169,000 etholakala lapha eMkhanyakude. Mhlonishwa inkinga yamanzi impela ibonakala ibahlalisela ibhojozi phela abantu kabaningi kulelizwe ikakhulukazi ke lapha esifundazweni KwaZulu-Natal sibonile nje lapho kunabahlali base-Phoenix abaze babamba umbhikisho ngoba nakho bethi abanawo amanzi isikhathi eside nalapha eMkhambathini bethi abanawo amanzi njengohulumeni nje mhlawumbe ikakhulukazi njengoba nalapha eMkhanyakude mhlawumbe seniyayithola indlela zokuthi nithola isisombululo salenkinga yamanzi ningabacebisa mhlawumbe abanye omasipala ngokuthini ukuze lenkinga nalenkinga yamanzi ikwazi ukuthi isombululeke nakwezinye indawo. Enye yinkinga esibonayo ebengenzeki kahle ukuthi ngisho lezi indawo otholta amanzi aseyatholakala kuzo. Uhlelo lokuvikela inqalasizinda lokho esithi maintenance uyawuthola alihambi kahle. Manje enye into ebalulekile ukuthi singagcini nje ngokuthi sandisa amapayipi, sandisa ompompi, sibeka amanzi ikhaya nekhaya umuzi nomuzi. Kodwa kubalulekile ukuthi siqhubeke sivikele impahla. Ukuthi siqhubeke nohlelo lo-operation and maintenance ukuze ukuthi kungathi lapho sesidlule khona kusale kuba nenkinga uthi ulungise enye inkinga kudaleke enye inkinga so ezinye indawo uthola ziba nenkinga yamanzi ngoba infrastructure noma inqalasizinda efakwe phansi isiphazamiseka isikhathi eside ingavikelwa lokho bese kubangela ukuthi ungabusakwazi ukuthi lezi ndawo bese ithola amanzi ebesetholakala kodwa inkinga yaseThekwini uzoyikhumbula msakazi ukuthi ihambisana nohlelo lokuthi kuye kwanezikhukhula inamandla eziphazamisa inqalasizinda. Uminister ke uMchunu kade ekhona impela sonto yonke waqinisekisa ukuthi esebenzisana nomeya weTheku umfowethu Khawunda einsukwini engangaki nje indawo yasePhoenix in particular iyobe sesolve inkinga yamanzi kodwa thina sila eMkhanyakude into yokuqala ebalulekile ukuthi laba abantu abathola amanzi lapha eMkhanyakude angaphinda nqamuke. Kunyusa uhlelo lwethu lokumaintaina infrastructure yethu. Then uhlelo lwesibili ukusabalalisa nokuvuselela izikimi ebengasasebenzi. Olwesithathu uhlelo ukwenza isiqinisekiso ukuthi indawo engaze ziwathola amanzi silethe ompompi, silethe amapayipi eduze noma lapha abantu bakithi abahlala khona. Ungathini ke mhlonishwa kulabo bantu abathi lezi inhlelo zethulela umphakathi njengoba nakho phela kuyakhankaswa ukhetho selisemome? Uhlelo esilwenzayo njengamanje siqale sifike e-ofisi ngo-2022 uma sifika sathola labo ekubambeke khona izinkinga sayixazulula ama-project abe iningi lalobo nkontileka ngonyaka ophelile ngoNovember bekunomongameli welizwe la umongameli uPresident Cyril Ramaphosa la ejozini endaweni yaseBhekindoda endaweni yawaJona ezodlulisela umphakathi wakhona imizi engaphezulu ka464 amanzi ahlanzekile emakhaya bengekho khetho futhi mawenza iproject ekhipha amanzi njoba sibalula nje lemisebenzi esiyenzayo iningi la lemisebenzi esiyenzayo siyiqala eminyakeni embalwa edlule ungaqondana nje ukuthi siyayiphothula manje siyawavula amanzi so iqala futhi emisha imisebenzi kwakhona manje noma ngabe ukhetho lukhona noma ngaba likho ngoba isabelo seyimali kahulumeni siphuma ngaso sonke isikhathi siphuma ukhetho lukhona siphuma ukhetho lungekho njoba namhlanje nje siye endaweni yakwaJona nakhona siyobona umsebenzi esiwenzayo sizowuqeda manje ngoMarch sizoqhubeka senze lo msebenzi noma ngabe ukhetho lukhona noma ngaba lokho asizukumiswa ukhetho ukuthi sisebenze siphuthumise izidingo zabantu bakithi siyowenza umsebenzi ukhetho lukhona noma ngaba lokho ayikho ke project code ethatha inyanga ezimbili onke lama project esiwenzayo ama project asenesikhashana siwaqalile amanye no 12 months amanye no 6 months amanye no 3 months so akuhlangene nokhetho kodwa akuhlangene nokuthi sivesekise izidingo zabantu bakithi kakhulukazi abahlala kulezi indawo engibalayo ongabantu abamnyama abangama-Afrika ukuthi bethola intuthuko ephelele bethola amanzi ahlanzekile okuyilungelo labo ngoba water is a source of life
ilungelo labantu bonke bakithi bethola amanzi ahlanzekile lapha abahlala khona. Mhlonishwa, uma ngabe sibona ama projects anjengalawo kuye kuphuma imibiko uthola ukuthi kuhamba isikhathi kuphuma imibiko ethi imali kinokwehla ngomlenze, imali yombuso uma ngabe kunama projects afuze lawa. Nina ke nenze njani mhlonishwa ukuze nivimbe inkohlakalo? Into yokuqala esiyenzile ukuqinisa inhlaka zethu ze-SCM indlela okuqashwa ngayo abantu abasebenzayo. Okwesibili ukubheka ama-project esiwenzayo. Lokhu kuhambisana nokuthi la sibona khona ukuthi umsebenzi awenze ngesikhathi ngendlela efanele sisheshe sithathe inyathelo ngoba sikwazi ukulindisa abantu bakithi udaba lokuthi bethola amanzi ngenxa yabantu abahlulwa umsebenzi. So into esiyenze sayiqinisa silungise manje inhlaka zethu zokuqasha abantu ufuna besenzele umsebenzi. Number 2, siqasha abantu abanamandla okwenza umsebenzi ngesilungu abane credibility. Singaqasha abantu abadoji. Siqashe nje abantu who have credibility who can deliver the work. Ngakuthembisa ukuthi since sifikile office umsebenzi nabantu abasenzela umsebenzi njengamanje abantu abakwazi ukusideliver umsebenzi oletha ngempela ithemba kubantu bakithi kodwa okhipha lento esiyifunayo ukuletha amanzi ahlanzekile kubantu bakithi angigcizelele lento mawufisa ukuphakela abantu amanzi into yokuqala ufuna uyilungisa ukuthi amanzi uzowathatha ingakho ngithi la emkhanya kude mawubala kakhulu uJozini ubala umhlaba uyalingana no Big 5 Hlabisa sinedamu ongelesihlanu eNingizimu Afrika so asinayo inkinga ukuthi amanzi singawathatha lapha eMtubatuba sithola amanzi emfuleni umfolozi ingakho uminister umphathiswa wezamanzi uminister uMchunu besinaye ngolwesibili siyokhuluma namakhosi kakhulukazi inkosi yakamkhwanazi ngohlelo lokuqalisa ukwakhiwa kwedamu emfuleni umfolozi ngoba sifuna nakhona kube nendawo esizinda la sizokwazi ukuthola khona amanzi angeke aphele bese siwahlanza bese siqala uhlelo kwafakela emakhaya kodwa embuzweni obuzayo into ebalulekile ukuthi sithathe abantu abenza umsebenzi abakwazi ukwenza umsebenzi sibabukele eduze kodwa mabehlula ukwenza umsebenzi futhi sibasuse sifaka abantu abakwazi ukwenza umsebenzi. Mhlonishwa sasiphatha nje mhlawumbe ke singakunika nje ithuba lokuthi wedlulise amazwi noma umlayezo ongawedlulisa ekakhulukazi ke kumphakathi nabantu basemkhanya kude. Ngabe ngenza iphutha uma ngababongeli abafundi nothisha nabazali bonke nje basemkhanya kude kokuqala ngoba umkhanya kude kubafundi bebebhala umatriculation ngonyaka odlule sithole unumber 1 spot kwaZulu Natal sathola unumber 4 ku national i-pass percentage yaba ku 90.1%. Kumele sibabongele bonke abaphathi bezemfundo njoba sengibalile nabazali kodwa nokunikeza abantu bakithi ithemba ukuthi amanzi awayona nje impilo kodwa amanzi ayi source of life. Umsebenzi wethu ukwenza isiqinisekiso sokuthi abantu bakithi abathola amanzi ahlanzekile lapha bahlala khona futhi lamanzi mesefikile kubona anganqamuki ilungelo labo lempilo lamanzi ilungelo ufuna sithfezekise njoba sineke ithuba lokubheka uhulumeni lapha ekuhlaleni. Sibonga kakhulu ke mhlonishwa ngokuthi ube nathi lapha ekhaya Jikelele namhlanje kuseni uxoxisane kanye nathi ngeinhlelo zenu eninazo lapha emkhanya kude sikufisele nje usuku oluhle. Siyabonga kakhulu sibonga nakubabukeli emakhaya. Lawa ke mbukele bekuumeya womkhandlu umkhanya kude uSiphile Mdaka besixoxa naye ngohlelo lweZoom mayelana nje neinhlelo ikakhulukazi ke ezamanzi njengoba ke sebetholile ukuthi bakwazi ukufaka amapayipi azokwazi sasabalalise amanzi eindaweni ezilapha emkhanya kude emhlaba yalingana koMtubatuba njalo njalo okwamanje ke mbukeliso nje ke qu 8 lo siyabuya emva komzuzwana. Siphinde sikamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Iqembu lezombusazwe inkatha Freedom Party liqinisekise ukubulawa kwekhansela laleli qembu kumasipala kwaNongoma inyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal. Leli khansela uNdukenhle Duma kanti ubesanda kunqoba ke ukhetho lokuchibiyela kule ndawo. Lokuza nje lesifundazwe ke mbukeli sibhekene nesihlava sokubulawa kosombusazwe kanti siya ngokuba manzonzi isimo njengoba kubhekwe okhethweni likazwelonke. Uqonda kabanzi ngegameko zokubulala kulesi sifundazwe sixhumana nongoti ke wezombusazwe ozinze lapha ya eNyuvesi yaKwaZulu Natal uDokotela uSakhile Hadebe. Dr Hadebe sikubingelele sikamukele ekhaya Jikelele. Ngibingelele noxolo studio nabalaleli emakhaya. Sibonge kakhulu Dr ngesikhathi sakho. Sekuphinde kwabulawa ke futhi omunye usombusazwe lapha kwaZulu Natal. Uthi kodwa ngabe likhona ithemba lokuthi ziyoke iphelele izigameko zokubulawa kosombusazwe ikakhulukazi kwaZulu Natal. Ngicabanga ukuthi iKwaZulu Natal
sesibone sonke manje ukuthi inomlando omubi futhi awufuni ukugezeka lesihlava lekusuka ngama early 90s kuze kube namhlanje kune instability ngendlela eyisimanga kodwa ke futhi manje akuthusi kakhulu ke ukubona lezi gameko zinyuka manje ikakhulukazi emkhandlweni efana neyaka Nongoma lapho kukhona ibhembu lenkatha kanjalo nele ANC ne-NFP zibhekene ngeziqu zamehlo kubakwa nokuphathwa kwemikhandlo sibone eZululand umasipala omkhulu nakanjalo kaNongoma umasipala wasekhaya kubhekene ngeziqu zamehlo kule region yaseZululand ngempela akulula ukuthi kube khona ukuthula ikakhulukazi ke manje yebo sesibheke okhethweni kuzobonakala isimo sibabucayi kakhulu. Ngiyakhumbula ke Dr Hadebe ukuthi lapha yakwaNongoma kwake kwaze kwahambela nongqongqoshe amaphoyisa uJenene uBhekicele wafika mathupha naye eyokhuza lesihlava engabe lemizamo yakhe iyizeleze ngabe unje kuyizeleze ukugijima kwakhe kulungile akwenze phela ngoba kuwumsebenzi wakhe awuniba umthetho kodwa lokuya kubulalana akubona ubugebengu nje ngazi ukuthi uhelenqa kodwa uma ubheka kunenhlese enkulu yezombusazwe so ukusho ukuthi kudalala isixazululo sezombusazwe ngoba inkinga ezombusazwe umthetho ngeke uze uyixazulule le yanto kodwa kulungile phela ke baboshwe ababanjiwe kodwa nje isixazululo esikhulu silele kubaholi bezepolitiki okuyibona abathinteka kulolu daba futhi ukwazi uhambe uthi ibona aba driving force behind ubulalana kuleya jini kanye yonke ikhezeni ngokubuningi bayo. And njengamanje sekuze sengathi sekubonakala sengathi sekulokhu kubulalana akusesikhona nje ukuthi wena uliqembu nami ngiyelinye iqembu usekunenhlese manje etshengisa ukuthi sengaze sekubulalana nabantu abaseqenjini elilodwa mhlawumbe ngenxa yezikhundla. Njalo noxolo mhlambe uma ngingayike sibuke nje eduze le lapha kaNongoma noma iZululand Jikelele ekabili amacala kuyo icala lokuqala yileli lokuthi ilo yambango womasipala lapha kaNongoma ongaze uhambe ukuthi kubangwa izikhundla lapha emkhandlweni ngaphakathi lokho kunjalo ke kusuke kuzobulalana abantu abangaphakathi eqembini isikhathi esiningi elinye icala ileli lokuthi into engakhuluma ngalo ngesikhathi kudlule emhlabeni umntwana uma ngusitubuthelezi ukuthi ukuhamba kwabuthelezi kushiya isikhala esikhulu okuzokwenza ukuthi kube nombango esizowubona wezikhundla ngaphakathi enkatheni sibona uzoba namaqembu noma namacamp azobangisana uma kunjalo ke abantu bazoqala lapho balimazane njengoba sibona kwenzeka kwinhlangano ebusayo futhi ke uma lokho sokuqala sezilwa izimpi lezo abantu laba abahola amacamp noma ukwahlukana angeke bathinteke kalula bona ngoba bananogada bahlala ezindaweni ezithize abantu abathinteka kalula yibo laba abahola emakhaya bafana nawo amakhansela lawo. So Dr Hadebe mhlawumbe ungathi yini lenenza ukuthi ke ukubulalana kosombusazwe kwenzeke kakhulu emazingeni aphansi uma ngabe keqhathaniswa nomasipala abakhulu nje njengomkhandlu weTheku? Ngaba ukuthi enye into lezo ukuthi bashwala kalula abantu bahleli khona la emakhaya nehleli nabo khona la emakhaya every day and futhi uma siqaphela amakhansela amaningi emkhandlweni emkhulu fana neHotel isikhathi esiningi manje umuntu eduze aba nabo anonogada manje iningi labo ngenxa yakho ukusabela lokho kodwa emkhandlu emincane yasemakhaya ayinayo ibudget noma imali yokuthi ikwazi ukuthi iprovide isecurity for amakhansela. Okwesibili emakhaya ikakhulukazi njengakwazi laKwaZulu-Natal they are prone to izimpi kusuka izimpilo ezindala ezaziyo zonke zaKwaZulu-Natal so akaphumi kahle seleyo inhlese yokuthanda izimpi ngoba siyazazi izimpi zazikhulu emakhaya compared to emadolobheni. Sasiphetha nje ke Dr Hadebe mhlawumbe njengoba sekusondele nokhetho siyazi ukuthi sekungenzeka ukuthi lezi zigameko siyibone sezenzeka kakhulu ubona ukuthi mhlawumbe ikhona ni indlela engenziwa yokuthi kunqandwe lokhu khona kodwa kungenziwa nje ukuthi kunqandwe ukuthi kwenzeke. Ngicabanga ukuthi kulele nje kuzona inhlangano i-political will yazo izinhlangano ukuthi bakwazi ukuthi banqande ama-members abo ukuthi bangahlanganisi nezinto ezinjani njengokuthi sibonele ukufuna ukuthi uma ukuthi uthintakala ezihlakalweni ezifana nalezi kube ukuthi iqembu lakho liyaxosha wena ngaphakathi noma ngathiwa ubulale ngaphakathi noma ubulale ngaphesheya kamakhelwane kwazi ukuthi uyaxoshwa ku-IEC uzohlangana nabo babasayini i-code of conduct kodwa akwanele lokho ngoba akubona IEC ubulala abantu babula izinhlangano zepolitiki kulele kuzona and futhi nazo uma zisafuna ukuphindiselana noma usapho izikhundla ebangwa ngayo
isazululo sisekude kakhulu kodwa nje kulele kuzona inhlanzi zepolitiki nabaholi abaphezulu ikakhulukazi lawo bibona abalwa ngoba labantu nje baqashwa abakhulu abaphezulu. Sibonga kakhulu ke Dr. Hadebe ngesikhathi sakho lapha ekhaya Jikelele sikufisela usuku oluhle. Ngiyabonga Papa. Mbukeli besixoxisana noDokotela uSakhile Hadebe eUniversity yaKwaZulu-Natal obechaza njengezehlakalo zokubulawa kwamakhansela kwaZulu-Natal njengoba kusanda kusocongwa ke ikhansela leIFP kumasipala kwaNongoma enyakatho yesifundazwe okungunduku enhle Duma sithanda nje ukwedlulisa ke amazwenduduzo lapha emndenini wakwaDuma alehlangalo ngehlanga sithembe ke sifise futhi nokuthi nje sengazi ukuthi ke amaqembu ezepolitiki bakithi angaba ahlangane ahlale phansi akabonisane ukuze sophela ke lesihlava. Mbukeli sesifike ke kupheleni kohlelo lethu ke la ekhaya Jikelele kodwa kusasa ekuseni sizobe sikhona. Usathetha ngokuhlangana kuboniswana abaqulunqi bethu bayohlangana babonisane ngesakuphathela zona zitshisa phe ngomsombukeli niziphathe kakuhle sinithanda ngoluka love uthando kamnandi.